kuyaphela uma ufuna kuphela. Mfethu uyayibona nkosazana. Ngiyazi wayibona mfethu. Mina ngizosiza wena la. In fact ukuthi thina sibe right sonke. Kodwa ikhona indlela engcono ubungenza ngayo. Yiphi le ngicela ungitshele yiphi indlela engcono bengenza. Ikhona indlela ubungenza ngayo. Angali ukuthi ngithanda. Yes. Angikuphiki lokho, ngikuphiki. Manje ucasukela kangaka. Akekho umuntu engakaze acasuke uzomhlamba laze ebantwini kanjena. Into eyenzakalayo le private le. Into ziyaxoxa lezi zinto lezi nje ziyenza. Kodwa into private akumele uzokuxoxa phambi kwabantu kanjena. Esikhathini samanje. So bengicela abantu ukuthi uye men's clinic. Yeah. Sizoba right mafuna saqhubeka ukuthi sibe right. Because impela hayi nje kade echaza ubhuti ukuthi ngibhale kwi-email i-romance uyayenza kahle yonke into nje i-right inkinga nje mase kumele ulifake yo ngathi ngene umsila ngempela Jo no cha we ha Yaqhubeka sengikuzile nje undaba Bafo Uzokujwayela kabi. Bafo